Udumo lwami luvelaphi na? Luvela kuye uSimakade owasidala. Yeah, udumo lwami luvelaphi na? Luvela kuye uSimakade owasidala. Awe Molofa, wona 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 lapha asikangaki inkinsera my brother. Awufiki uzongiqalaza. Mfethu, yabo ukuthi kushisa kanjani? Dinga zona iy'buko. Hayi mina nje angiwuboni umehluko phakathi kokufaka iy'buko nokungayifaki. Hhayi iy'buko yazi yisizaba. Zidimile futhi zehlisa i-brightness. Ingakho beyibiza ngama-sunglasses. Funda baba wazi izinto. Wabona lento yakho ongawazi izinto. Ayi kuyabhema. Kinsela loyo. Hayi bo. Yasabaleka imani lapho zephi nazo nibona ubani lo salifikile inkinsera kayi-one zephi nazo manje la Bethemba nosihlama nje Ngifaka incane iy'buko ngehlisa u-brightness Sile. Ngitshelile ukuthi iy'buko zehlisa i-brightness. Nama ngisagalela i-brightness. Zibe iy'buko ihambile. Ish, iy'buko zami. Asengikhathele mina, asengikhathele mina uhlale emqashweni. Angikhathele mina. Ngifika nje sengiyishayisela ibhonasi la ekusewena letha la le foni. Eh ngisho wena. Ekuse letha lana manje. Ah mfethu, ngiyiphi mfethu. Yes, sekuse. Tshela abantu akho ukuthi ngidayisa ifoni yezwa la. Ikusele. Amanani aphansi. Yebo. Oh sister. Ubani? Mina sister. Yeza. Yamfana ngakusiza ngani? Sister ngabe ngidayisa ngefoni la iyadlula kwi-set sister. Oh hey, uyithathephi? Ah ngicoshe khona khona la ngaphezulu nje sister yabo. Wangathi usayipharanyana nje, ngingakuthemba nje, ngingakuthemba nje, ngingakuqonda. Alutho sister kuyiphantela nje sekwalibona iphare njena kodwa. Ngawazi ngani phela buka nanesigqoko nje, neyibuko. Oh hey, iyo. Sister uzoyithenga le phone noma ngihamba? Imalini ke yona? Ah 500 nje ngoba uwena sister yabo. We, wasubiza kangaka ke phela manje singasebenzi. Ah phela sister kodwa ngoba uwena kodwa ngoba ngiyadlula ngendlela u-right noma u-3 sister yabo. 300. Ya yayibo yinhle yona fana. Wasuwehla ke manje usu-right ke. Ikuthi mfana nami kube nginemali ngabe ngiyayithenga kuyikona nje ukuthi amasenti emasentini. Dala la. Subuza ngaka kanti awuzuyithenga futhi. Hayibo, manje umuntu ufanele athenge ifoni ngenkani ngisho ngingenamali. Base bethi umkinsela unenhliziyo encane. Letha la kodwa. Oh hey, ngikubona saqhamuka nje lokhu ukuthi sigebengu ngikuze ngephunga. Udumo lwami luvelaphi na? Luvela kuye uSimakade owasidala. Asagcwala. Awusagcwala. Sanibonani. Yebo. Awima. Unjani? Ngiyaphila. Kwenze njani? Bathawe ma. Ukuthi ngiyaqala nje ukubona ingilosi live. Kanti nje mina ingilosi ephuma la. Wanjaza manje. Uqhamuka vele. Ngabe yilaba abaqhamuka ezulwini. Ezulwini lani? Igama lami nguMelukisi. Ngisanda kufika nje kule ndawo. Ngihlala ngapha ngaphezulu. Hhayi-ke leli zulu lakho engingalazi. Hayi, siyajabula ukwazi Melokuhle. Mina igama lami nguNkohliso. Lo mngani wami uSiqanda. Hhayi, nami ngiyajabula-ke. Sambe nsizwa. Hayibo. Sambe baba. Hayi, hayibo. Efethu, uzovuka ngasikhathini kusasa ngoba fanele soluse iy'nkomo kaSithole. And futhi wazi ukuthi mina engikuqashile. Hayi, kahle, kahle. Imina engikuqashile, wafakwa yimina Mina wena ngiqashe la. umama uSithole nje kahle. Hayi, imina engakuqasha. Hayibo. Manini. Ubani oqashile omunye la? Imina, ngimqashile. Unamanga, unamanga ngaqasha umama uSithole mina malompande. Hayi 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 hayi. Manini, manini, manini. Nina nenzani vele la ebusuku ngalesikhathi? Amele ngabe senilele? Wena indaba ungalele. Lalela umuntu omdala akabuzwa ke. Uzothini vele balompande ngobanja inkunzi ebusuku ngalezi zikhathi. Hey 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 ubani ongabamba umpande la endaweni wena mubhekile akekho so hambani hambani olala hambani Kodwa malompande. hambani ah abafana habe Hayi, Bola, hambani. hamba. Yizo mfethu ongiphi inkawuza lapha. Ah, mfethu letha imali phela nkitsela. Hayi imali yakho uzoyishayisana ziphi manje? Ah, ngeke mfethu nkitsela mfethu. Awushayisana inkawuza mfethu uzoyithola imali yakho ikhona ziphi manje? Ah, mfethu sho sho nkitsela ngizoyithola. Sho mfethu shayisana ziphi manje? Ah, mi mfethu nkitsela mfethu. Shayisana. Ah, mfethu nkitsela liphi ishumi lami manje? Azokushayisana kusasa ziphi manje? Ah, ngeke mfethu nkitsela ngizobiza umalume. Ekuseni phela agcwala phela aphinde agcwale nomalume wakho yazi. Ah, mfethu nkitsela uwrong. Awungiphethe awungiphethe awumphethe umankinsela la erawundini Ah, ekuseni kodwa wena. nkitsela mfethu wrong. Usanda kubuya nasejele nje mfethu. Gcwala my bro yazi. Ah, mfethu nkitsela mfethu. Sithini? Ah, kodwa kulungile mfethu cha nginika ishumi lami kusasa ke mfethu. Uyazokushayisa sana kusasa ke. Ah, ya mfethu. Sure. Pho manje baphi labo sinayi bakho abajwayele ukuzothenga la. Bona i-weekend namhlanje umuntu futhi asisebenzile kanjani. Hayi ngeke mfethu nkitsela uzobenzani manje wasukhuluma ngokusebenza Hayi futhi. kuseka ngeke ngibenze lutho sodlala nje ukudlala ebusuku kuyadlala ebusuku awazi wena. Hayi ngeke mfethu nkitsela mfethu hayi wena mfethu nkitsela uhambe futhi la mfethu ngeke. Ngizokubona eh. Correct. Subatshethe ngikangako ngikhona khona khona la ey'nkalweni eh. Ngimoqe. Se. Alright nkitsela. Ala la Avukana malume. Awu bazongibona kahle. Sibeyami lobusuku kanje. Mhlawumbe bazomthola kahle uNkinsera bazi ukuthi uMankinsera ophethe istradi la. Eh? Yasithalana. Hayibo Ibo sekwahlala nje la ebusuku eh. uba manje Siyawazi lona. ukuthi kuphethe inkinsera la. Kinsela Sekwahlala nje la yakuphi? ebusuku kuse ungajampisa uthi ifoni lapha. Ifoni yani futhi. Eh, La ubona ngikubamba inkonzo wena. Oh, oh, kanti ubambe inkunzi. Yekuse my bro ngithi letha la ifoni angiswakali yena wajampisa. Yabona ngoba wena ubambe inkunzi nkinsela. Awuphuze la. Yabo hayi waphuza la. Angiyabonga ukuthi uyaqualify ungibambe inkunzi. Kodwa uma ungaphuzanga la, ah angeke ngibambe inkunzi mi mi. Mi phuza lapha. Ekuse ngayiqeda lento uzongishayisisana maqala wami. Angithi ngiyasho ukuthi phuza la. Phuza, phuza. Ah, Ah, Nkinsi! Ah, Nkinse, Nkinse! Ah, Nkinse! Ah! Athi ngibo. Angeke. Shayisana amaqala wami zephi yabo ngiqedile manje. Daki ungiphelile manje. Awisele nje Nkinsela kodwa. Hayi butha uzonginika shayisana amaqala wami wena zephi manje. Abengincokolela ntwena udlaliswa Nkinsela. Usuyakugwazeke yazi. Ah, kanti uzongigwaza. Ekse wena my bro letha le phone. Hayi. Awu! Ekse letha le Kanti phone. uphethe isipuni. Uhlekani ekse wahleka lo mathalana lo mbambe inkonzi zephi manje. Ah, uyadlala ke phela. Ekse ekse my bro ekse Hayi ekse. bo. Iye iye ijabulile belenwelele ngale iye iye ijabulile zinja zami fikile iye iye ijabulile ngcono uhambe iye iye ijabulile zinja zami fikile. Hayi bo Mpande, phuma nje ubudake kanje usungena ney'capha nje. Masibisi. Onakele la emnyango. Kusho bephi Mpande ubudake kanje uyithathephi imali? Kwakho uyithathephi imali Mpande? Hey, Masibisi, awungabuzi imibuzo eminingi. Hayi ungavele uhlale phansi. Mpande cela ulale, cela ulale Mpande, uma ufuna mina nawe sizwane. Lala Mpande, lala. Ufuna ngithanda nje kodwa wena. Hayi uphiya wami, uphiya wami. Mpande, akho bhiya wakho la, akho bhiya wakho la. Cela ulale, cela ulale. Ah, Abo Mpande nje abavele bafike bazophuza nje. Uzothi mekufika ubisi la, uzothi mekufika ubisi la. Hey. Ah, kodwa. Ukudla kusekho ke kona. Oh he, ukudla kwani Mpande? Ha, nayibhadi lami ngihlolela la. Uyayazi ngindlela ingindlela awuyena ngangijontshela